Kunamazwi engifuna ukuwafunda la kodwa ithi ngidlule la bese thembile umuntu omusha besinethemba ukuthi ngokuphuma kwakho uye lapha kuma institution enikiwo abanye benu bakuma universities abanye benu bakuma colleges uma asesekhona bese thembile ukuthi uma nibuya niyosibuyela nolwazi eliyosisiza nanjengomphakathi nanjengama families emindeni yenu eniphuma kuyo kodwa besazi ukuthi masinithumela khona sinithumela nino Jesu kodwa kuyashaqisa kubhlungunyana ukuthi ama institution eniya kuwo siyakhumbula siyazi ukuthi awakholwa siyazi ukuthi kuba ngumuntu ongayedwane ozama ezikhandla ukuzimela endabeni yokholo kodwa niqaphelisise lokubantu abasha nikubambe uNkulunkulu anilekelele angashintshi ama institution enikuwo abe ukufa ngokukholwa kwenu beyinhle into bekade niyoyiphesua beyinhle into beniya kuyo ukuze likusasa liqhakaze kodwa nikubambe lokhu akungabi ukuphela kokukholwa kwakho ingabi institution okuyo iguquke ibe ubukhazikhazi bomhlaba ubone ukukholwa mawukufaka esikalweni ukholwa kube yinto useless ngendlela exakile impilo le okuyona kube yinto ibonakala inhle kakhulu akusinjalo akulona iqiniso lelo asilungise umuntu omusha akulona iqiniso lelo ithemba lethu bekuwukuthi uye ku-institution uhamba noJesu uphinde futhi ubuye naye kodwa isasinceka kaNkulunkulu ama-institution athena ukuba imihume la baphela khona abantwana bakwethu nasemsebenzini kunjalo bese thembile abantu abasho ukuthi masinithumele emsebenzini beniyosebenza beyoshintsha impilo ibe ngcono manibuye emakhaya kodwa ayingashintshi i-working environment ayingaguquli ikwenze ukuyekela ukukholwa ngenxa ukuthi mhlawumbe i-working environment seyimnande ngalendlela yokuthi ubone ukukholwa kuyinto useless akulona iqiniso lelo umuntu omusha ngamanga aphindwaphindwe kasihlanu akulona iqiniso ithemba lethu bekuwukuthi sikuthumele emsebenzini ubuye uhambe noJesu uphinde futhi ubuye naye ikanjalo ke impilo abantwana basekhaya uhamba noJesu ku-institution ubuye naye uye emsebenzini ubuye naye uJesu ingamanga lento ekhulunywa yilezi ndawo ngishoyo ukuthi ungathi kungcono kakhulu mawukhona khona kunokuba kuJesu asifunde nangamazwi ingozi yokulala incwadi yabahluleli chapter 4 incwadi yabahluleli chapter 4 sifunda iverse elilodwa noma amathathu abahluleli chapter 4 asifunde verse 19 verse 20 verse 21 ingozi yalokulala esixwayisa sivuswa kuko wayesethi kuye ake ungiphuzise ingosana yamanzi ngokuba ngomile wavumbulula igabha lobisi wamphuzisa wamembesa wathi kuye yima emnyango wetende kuyakuthi nxa kufika umuntu abuze kuwe athi kukhona umuntu lapha na uthi cha uJayeli umkaHebhere wayesethatha isikhonkwane setende waphatha isando ngesandla wanyonyobela kuye wambethela esikhaleni sendlebe ngesikhonkwane saqobhoza saphumela emhlabathini ngokuba wayelela ubuthongo obukhulu ediniwe wafa kanjalo
Ngifuna ukukhuluma nomuntu omusha ntambama. Ingozi yokulala uyibona la kule inhlavu zalamagama. Ibambene nezihluthu kuyaliwa. Kubaleka le ndoda le uSisera. iBhayibheli lisitshela ukuthi abekade ephethe inqola ezingu-800 zensimbi ayimpina ayokulwa nazo. Khumbula muntu omusha, usempini kuthiwa yafike yabambana impi kwashumuthuli, kwaba nzima kangangokuba inqola zonke lezi zadliwa amandla kaJehova zaphahlazeka. Kodwa singakaphahlazeki leli iBhayibheli wagcine ehlile uSisera egijima ngeenyawo phansi ngoba yayishisa impi. Uyawukhumbula umhlabelelo uthi shisa impi, qina uthi ngo. Wagijima phansi ngeenyawo ezama ukushiya inqola zakhe. Wagijima ke sesiyokhuleka waze wayofika kule ndawo le kuthiwa kwakunokuthula lapho. Mafika kulo muzi ufuka uthola uhlangabezwa ujayeli. Ujayeli uphuma uyamhlangabeza uthi akaphambukele kuphambukela kuye. Nanti indaba enkulukazi. Ufika kule ndoda le ngumuntu okhatheleyo, ufika ukuthi ngicela ungiphuzise amanzi. Lo baba lo ukhipha akaye emanzini, lithi iBhayibheli wavaqula ubisi, lithi iBhayibheli wavumbuka nogabha lobisi. Yezinto ezimbili umuntu omshe ezingafani lezi, amanzi nobisi. Umphefumulo waSisera udinga amanzi, awudinga ubisi. Kodwa le ndoda iqhamuka nogabha lobisi izonikeza uSisera. Into angayidingi. Naye uSisera Nkosi yami akasasho ukuthi bengingadingi ubisi ngicela amanzi ngenxa yokukhathala. Ushona egabheni lobisi ubheka phezulu, ulibeka phansi thu. Uthi ke ubhala uMongcwele uthi uma eqeda ukumnika lezi zinto wayese uyamembesa. Abengacelanga Sisera ukuthi ubangembesa emva kwamanzi, abengashongo njalo. Ubethe ngicela amanzi nje kuphela. Kwalithi iBhayibheli uma eqeda ukumnikeza igabha lobisi waliphuza, emva kwaloko wamembesa. Uma eqeda ukumembesa wasuthi ke wemoma lapha eminyango, ugade lapha eminyango. Makufika umuntu ngoba ngibuye empini, makufika umuntu lapha ebuza ukuthi kunomuntu la bothi wena akunamuntu. Oh malibonga igama lenkosi. Umuntu omusha nansi indaba. Wena ubufuna amanzi kuNkulunkulu. Wena ubufuna into ephila, bongadingi ubisi. Akusona isikhathi sobisi lesi. Isikhathi samanzi. Yini indaba uSisera ecela amanzi? Amanzi ayawuvusa umphefumulo womuntu. Amanzi ayaliphakamisa noma ngabe wome kanga. Amanzi awasoze afana no namnedi no cold drink. Into ezimbili, i-cold drink namanzi into ezimbili esingafani. Uma ufuna ukuqeda ukoma, shona emanzini, ungayi ku-cold drink. Wafaka amanzi emzimbeni, kuyosukuma amandla, uhambo lwakho luyoqhubeka. Leli iBhayibheli ucela amanzi ngoba umzimba wakho uyazi ukuthi ugijime kangakanani, egijimeza kulanda. Uyazi ukuthi umethola amanzi kuyokwenzakalana emzimbeni. Nalo uyazi ukuthi uma ngumhlohlo ubisi kuyokwenzakalana emzimbeni. Yingakho iBhayibheli lithi uma eqeda ukubeka uthungo lobisi phansi behle ubuthongo. Ngoba ubisi lokulala ayisipilo lendlela. Yemuntu omusha ungaliphuza ubisi kulesikhathi, phuza amanzi. No, phuza, bengizokuvusa, phuza amanzi, hayi ubisi. uSathane unomkhuba ukukulethela ubisi. Ungalithatha ubisi lwalendlela, thatha amanzi. Thatha amanzi. Sesiyathandaza ke muntu omusha. Sesiyakhuleka. Ukuthi wehlekelwa inkinga uSisera. Ubona ngokuthi lithi iBhayibheli
wasuka lapho wehlelwa ubuthongo walala. Ngesikhathi enyonyoba lo eza kuye wahluleka even nokuzwa ukuthi kuneyinyathelo, kunama footsteps, kunezicathula zomuntu ozayo. Kodwa iBhayibheli weza lo sekaphethe isikhonkwane setende. Hayi umkhonto, isikhonkwane setende nesando. Washona kuye etendeni la bekalele khona. Oh, umuntu omusha uqaphele, uvuke, uhlakaniphe. Hlakanipha umhlabelele uthi wenhliziyo yami mawuhlakaniphe. Noma zikuhaqa izitha zivukela wena. Hlakanipha inhliziyo yami. Sengithandaza ke umuntu omusha. Leli Bhayibheli wanyonyoba waya kuye ephethe isikhonkwane setende. Ephethe futhi nesando ulela usisera. Ngithe ngiqala ingozi yokulala. Ulela usisera, wasondela lo nomkhonto, wawubeka endlebeni, waphakama ulela usisera. Waphakamisa isando, washaya phezu kwesikhonkwane. Lithi iBhayibheli sangena endlebeni isikhonkwane, sadabula ikhanda. Umuntu omusha, yilento uSathane ufuna ukwenza impilo yakho. Njengoba ulele uphethe isikhonkwane uSathane. Kodwa sizokuvusa namhlanje sithi vuka umuntu omusha. Phaphama ungayithathulula le ndaba. Ever since sakuthumela evarsity ushintshile wena. Ever since sakuthumela esikolweni awusasile nto wahamba uyiyo. Kukhona ophethe isikhonkwane. Lithi iBhayibheli wamfaka isikhonkwane sadabula ikhanda. Sayophumela phansi emhlabathini, sasima phansi kwenhlabathi. Ulela usisera, uthi umoya ongcwele wafa kanjalo. Bantu abasha, lezi zinto ezikulalisayo ithi ngikutshela, uma uqhathanisa uyabona nawe umfakazi. Ngesikhathi ufika evarsity bowungasinje. Uma sikhipha la ekhaya wawungasinje. Wawunehubo enhlizweni wena. Wawuneculo lakho elikuphakamisayo. Wawungalali ungalifundanga izwi likaNkulunkulu ngisho wena. Akekho bekakufonela athi asifunde izwi. Wawunento phakathi kwakho. Kodwa ukhona ophethe umkhonto nesando. Ufuna njengoba lezi zinto sezingasenzeka usafunda izwi, lela cula lisekho, ubuthongo. Ngiyacabanga ukuthi noma sewuyolala usathandaza mntana sekhaya. Ubuthongo. Uma sekunjalo ukhona oqothozayo ophethe isikhonkwane. Qaphela isando. Vuka umuntu omusha phaphama namhlanje. Singakafiki isando sadabula indlebe yakho. Yizwa uthi umoya ongcwele sangena endlebeni sawuphumela ngapha. Uma sekwenzeka leyo nto lekusho awusezwa lutho. Awusezwa lutho. Awusavuswa nayiculo lo bekade masilithinta enkonzweni kuvuka into kuwe. Noma selihlatshelelwa akusezwakali lutho. Kungena isikhonkwane. Vuka umuntu omusha namhlanje ntambama. Uqaphela izinto ezintathu. Ubisi bowungalidingi. Isikhonkwane nesando. Asivala amehlo siyathandaza. Wangasalizwa ihubo kwenze njani? Wangasalizwa ihubo kwenze njani mntana sekhaya? Yingakho sila sizothi vuka umuntu omusha. Vuka. Ungavuma umsebenzi okuwo ukubangela isikhonkwane endlebeni zakho. Ungavuma isikole oye kuso sikubangela isikhonkwane. Singakunikeza ubisi kanti bowuyela amanzi. Sesiyathandaza. Umuntu omusha uyakudinga uNkulunkulu. Uyakuthanda uNkulunkulu. Vuka namhlanje ntambama. Sivala amehlo. Siyazibongela kakhulu Baba ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Sikhuluma nabantu abasha Nkosi yami siyabakhulekela.
sibanikele esandleni sakhe sinamandla babhekile balalele uNkulunkulu wethu ongcwele kulesimo ngegama lika Jesu abadlula kuso ubuthongo uNkulunkulu wamongcwele ukulala siyabakhulekela uNkulunkulu wethu othandekayo sibanikele esandleni sakhe sinamandla sidedela amandla avusa Jesu kwabafileyo ngegama lika Jesu Kristu ophilayo ehlele phezukwabo amandla aphakamisa Jesu ethuneni baphakamise namhlanje ntambo bavuse ngegama lika Jesu Kristu kuwe ikhonkwane kunyamalala izando ngegama lika Jesu Kristu inkosi yethu babusise bonke